Abalandeli be-Channel Sisters igama lami uHlengiwe Sibonga Wambotho-ke bafowethu. Kunendaba lapha efika ukuthi nje ngeke ngiyixoxe kwey'ngane zakwethu ukuthi uzozibuza wena ngane yakwethu ukuthi indaba uthole ukuthi kunabantu la emhlabeni othola ukuthi bakwenza izinto othi uma uyibheka uhlala phansi ubone ukuthi hayi usibanibani akangifuni, noma usibanibani uyangithakatha, noma usibanibani uyangimonela. Kodwa engifuna ukugxila kuyona kakhulu ukuy'thola lapho uthakathwa khona abantu ongabenze lutho, noma othi uzama ukuy'tshengisa kubona ukuthi wena umuntu ongenankinga kubona, noma umuntu ongasiyona lento abacabanga ukuthi yona embi. Lalela-ke mntakababa, asikho isidingo sokuthi uziphruve ukuthi wena ayikho into oyenze kubona, uyezwa? Asikho isidingo sokuthi uzitshengise uzuluze izinto onazo, ukuthatha konke othi unakho ukunikeze bona ukuze ucabanga ukuthi bazokuthanda. Ngeke beze bekuthande, ngeke beze bekuthande. Uyazi ngobani? Akuwena kuphela abamonelayo, wena ulwa nempi yobumnyama efuna ukucisha ilambu lekhandlela uNkulunkulu afuna ukusebenza ngalo esikhathini esilandelayo. Uma unento eyisiphiwo kanjalo njengomuntu osuke ephiwe ukukhanya, uphiwe ukukhanya nokukhanyisela abanye abantu. Ukukhanyisela abanye abantu akukona ukuthi wena uyoze uhlole, uyoze ubhule. Yilapho nje uthola ukuthi ukhona umuntu uzokwazi ukumtshela ukuthi mfowethu uma ngase uhambe uyofunda endaweni ethize, mfowethu uma ngase uthenge into ethize, mfowethu uma ngase wakhe kanje, mfowethu uma ngase, lapho uthola ukuthi khona umuntu umupha ulwazi oluthize obekade ekwazi ukulizama yena engakwazi ukuzenzela eyedwa. Uma sekufike wena, okuthintayo kuphenduka kube igolide, okuthintayo kuyabonakala, okuthintayo kuba nezimpendulo, okukhulumayo kuba yikona. Yonke into osuke wena uyisho ngomlomo wakho iyazwakala ngoba uyisibani. uNkulunkulu wakwenza waba isibani sokukhanyisela abanye abantu, waba umuntu okwazi ukumilisa into kade igqibekile yenzeke. Labo bantu abakanjalo mfowethu bahlukene nabo ngey'gaba zabo. Kukhona ozothi uma utshela labo ukuthi yenza kanje mfowethu kuzolunga, kube khona abangazokuthanda lokho ngoba usuvusa umuntu abebekade bethi bamgqibile noma bambulele noma bamvalile ukuthi kungaphinde kunyakaze lutho. Bazokuzonda-ke ngoba uphethe isibani. Vele kuthiwa isibani esikhanya kakhulu noma ilambu elikhanya kakhulu livamise ukuzungezwa izintuthwane noma izintuthwane ezithize noma izinambuzane. Basuke befuna ukuthi bacishe noma bazokuzungeza befuna ukukhanya kuwena. Abanye befuna ukucisha leso sibani oyisona. Ayikho into oyonile, awenze lutho, umonelwe nje ukuthi wena uyisibani esikwazi ukukhanyisela abanye abantu. Okunye bazocikwa indlela okhuluma ngayo, imibono othi uyiletha kubona, bazozizwa engazuthi uthi wena ufuna ukuy'tshengisa ukuthi uhlakaniphe kangakanani okudlula bona. Bazozibuza imibuzo ethi kungani bona bengayicabangi lento obatshela yona sonke lesi sikhathi izobadina lento, ngoba bayizingilosi zobumnyama ezizocisha isibani, ezizohliphiza igama lakho, ezizocisha ubuwena, ezizodicilela isithunzi sakho phansi, abazofuna ukukubona uyinto elula engayilutho, ezokhulumeka kalula, ezoba yinsini, ezoba yihlaya, ezohluleka, ezongaphumeleli, ezongabi nayo lutho, baze bakuvala ingilosi yakhe yokuthi wena wazalwa umbathiswe ukuthi wena uyoba nezinto zakho, bahambe bekusukumele bekuvale. Yonke lento abayenziswa ukuthi ngoba ungenzi kahle, bazolwa impi yobumnyama nawe ukuze ungakhanyi. Bazohliphiza yonke impumelelo, bazothi uyabasinda, bazothi ukhulume wathi ungakushongo konke. Umuntu uma ethi uyamsinda yazi usuke esho ukuthini? Usuke enqaba ukuvuma ukuthi ingilosi onayo noma ubuwena bakho bu-original, bunobunkulunkulu, bunobungcwele, kodwa bokungaziboni noma bokuthi wena awukuhlakaniphele lokho ngokuthi uyakusebenzisa phezu kwabo. Kodwa bazocikekisa ukuthi ngolunye usuku wena uzoba ngaphezu kwabo. Yindaba uthi uma uphezulu noma uphakathi kwabo kube ngathi uyagqama noma kube ngathi abantu bayakubabaza,
noma abantu bakhuluma kahle ngawe, noma abantu bakwenzela izinto ezinhle. Yonke leyo nto abayifuni ngathi bengayiguqula kuthiwa usunje, usuwenza ukuthi yonke into, noma ngabe kuthiwa ubugqoke ini ethize, noma kuthiwa ayibizi kangakanani, bazoliveza ichashaza laleyo nto. Kuthiwa hhayi, noma leya nto ayigqokile ibingekho nje ngaleyo ndlela. Bazofuna njalo kwakho ukukwehlisela phansi, kodwa ingavumi ingilosi yakho, ngoba uNkulunkulu akakwenzanga waba umuntu onengilosi ephansi, uyingilosi ephezulu ngaphezulu kwabo. Bazozama zonke izindlela zokuhlanganisa amatulo ukuthi wena la uhamba khona uphinde kuvuke abanye abayophinde bekwenze lento, uphinde uhlangane nabanye mase bethi hhayi uyasinda lo, hhayi uyithwele uyayitshela, hhayi lona akakuthandi ukukhuluma. Akusikona lokho. Nalokho ukuthi awukuthandi ukukhuluma uyayithulela, basuke becikwa kwayilokho ukuthi awuvuli ngani umnyango ukuthi bangene empilweni yakho ukuze bethole amachashaza akho okuhlupheka, noma bathole izinkinga zakho abazokushaya ngazo, baziphinde zikuhluphe kakhulu kunakuqala. Ubuye-ke manje usukhalela kubona, ulokhu usondela kubona, yila sebekusondeza kahle eduze, bazokushaya eduze, ukuze kufezeke le nhloso yabo ukuthi akukona ukuthi ngoba wena uthole nje into eyodwa. Bacikwa nje ubuwena bokuthi umuntu owukukhanya ngokuphiwa uNkulunkulu. Babuka impilo yakho kude. Abanye babo bathi mawuphakathi kwabo bezizwe besindwa ukuthi, noma bezizwe beba nenkinga yokuthi khona ubani asuke, ayi sekufika ubani, akathokoze enhlizweni yakhe ukubona wena eduze kwakho. Hayi ngoba khona into oyenzile, cha wenze lutho. Uyena onenhliziyo egayibozi ngawe. Uma ekubona uphila ngale ndlela ophila ngayo, usakhuluma ngale ndlela ekhuluma ngayo, kuba buhlungu kuyena, ahlulwe nawe ukufihla mase yasithela suke eduze kwalapha. Ngoba wazi ukuthi wena uyoba into eyisahluleki, izinjongo nezinhliziyo zakhe zonke, nemicabango yakhe nemibono yakhe usewakuqeda ukucabanga ukuthi uyogcina uyinto engeyilutho. Manje uma ekubona ulokhu uqhamuka uyilokhu, aphinde akubona uqhamuka uyilokhu, akakufuni lokho, akusikona lokho akufunayo. Okufunayo ukukubona uwile, uthe bhukhu phansi, uyinto engayilutho, ukhulunywa umhlaba wonke ubatsha so, kodwa le ngane yabanjani, udala lo mfana wabanjani manje, yazi lo mfana wayekuthi, yazi ukuthi mase yababaza ukuthi nayanezelela amazwi enjabulo, ngoba bajabuliswa injabulo yabo ilapha kuthola ukuthi khona abantu sebewile bayahluleka, kahle kahle badicilela iy'mpilo zabanye abantu phansi. Iyona njabulo yabo lapho ikhona. Bacisha amakhandlela ney'bani zabanye abantu, ey'phiwo zabo ngezindlela ezihlukahlukene zabantu. Yilapho ukujabula kwabo kulapho. Abanye babo bazaliwe nanemndenini yenu, uthole ukuthi nizozala umuntu oyedwa, kodwa kuyosuka umphefumulo omdala owaphila esikhathini esidala, mhlawumbe asithi indlu kababa omncane, indlu kababa omdala. Uthole ukuthi ubaba omdala wayemonela ubaba omncane lapha, baze badlula laba bantu bengathethelele, badlula laba bantu bengayilungisile lento. Nizale, bazalwe labo bantu bezalwe umuntu oyedwa, ubuye lwa moya omdala owawukade umonela ubaba omncane. Kuthiwa buya nizolungisa lento, aqhubeke lapho ngoba inhliziyo yakhe nomoya wakhe vele owokuhliphiza, owokudicilela phansi wey'ngane zakwethu. Elinye nje mase exoxela elinye iphupho, uma uphupha nje umuntu uthole ukuthi wena uthi uyakha yena uyadiliza, bobaleka ngey'nyawo zombili. Uthi uyasibeka esitindeni uyasidiliza, bobaleka ngey'nyawo zombili kuleyo nto, ngoba lowo muntu usuke utshengisa ukuthi uyothi ukwenza okuhle uyobe kuhliphisa. Ujabula ngoba nakho usucela uthi ngicela ungisize, ngicela ungisize. Lapho uthola ukuthi ucela ngesihle ngoba vele umuntu ofanele ngabe uyakulekelela, noma umuntu othe uma umbuka wawumthemba ukuthi engakunika usizo. Kanti lokho kukusiza kwakhe kuza nokukubulala, kuza nezinto esey'setshenziwe ezizokugqiba mo wena. Lolu sizo olucele ukuthi lolu sizo othi ulicela kuyena ukuthi akusize ngalo, aluphinde lungaphinde liphele. Kunabantu abanjalo abazohluphisa iy'mpilo zabantu la emhlabeni. Kunabantu abazotshontsha ukukhanya kwabanye abantu kusebenzele bona, kungakusebenzeli umnikazi wabo. Kunabantu la emhlabeni abazele nje ukuthi bezobona ukuthi usibani bani
uzoke alunge yini, uyolivusa yini ikubu, uyolivusa yini ikhaya, uyoyihlula yini isiqalekiso sento esayoba umkhokha wakubo owabakhona. Bafuna ukukubona lokho. Uma ngathi uyaqhubeka uyathi uyakuhlula, bazokushayela ukuthi ukuhlulelani lokhu, ngoba umthetho wabo bazohliphisa, bazobulala umndeni, bababhidlizi besibongo somndeni, noma ngabe yiphi ngale ndlela ohlala ngakhona, noma ngale ndlela obona ngakhona, ngey'nkalo zonke lapha nihlule khona, nihlukene ngakhona ngale ndlela engiyibeka ngayo. Kuyoba kuwena ukuthi ikuphi nakuphi okungaphansi kwakho. Lalela, ungabe omdele uNkulunkulu. Umthakathi akalali, umthakathi akaphumuli, umthakathi akakwenzi ukuthi alale engayenzanga umsebenzi wakho wokushaya wena. Inkinga yethu thina, noma inkinga yenu nina, nibuye nithathe i-break ekuthandazeni. Kanti ingilosi yakho ikhula noma ivutha uma ulokhu wazisondeza esibanini esakuletha lapha emhlabeni sabantu bakini kanye noNkulunkulu owangibathisa le ngilosi abazama ukuyicisha. Ngasikhathi uhamba uyokotha laphana uthandaza, iyakhula, babalekiswa yileyo nto. Ngeke uze umdifithe ngomuthi ngoba into yakubo, bayawuzwa, bayatshela ukuthi uzowenza kanje, uzofuna usibanibani. Niyeke nokuhambe nidla bafowethu. Niyeke nokuhamba nidla, uhambe udle umile, uhambe udle emizini yabantu. Hlala nje kini uma uzibona ukuthi unale nkinga ekanje. Hlala la ukhona uma uzibona ukuthi unenkinga kanje. Musa ukusondela nabantu abakanjalo abazocisha ukukhanya, ngoba uNkulunkulu ngolunye usuku usafuna ukusebenza ngawe, enze imisebenzi emikhulu ngawe. Ungakuvumi futhi ukuhluleka, noma ngabe kuthiwa usuyayibona ukuthi usuhluleke la, wahluleka la, wahluleka la. Umoya wakho uzokutshela, ukhombise abantu othi uma unabo, ubone ukuthi yini indaba mina ngibe lana. Abantu abazokukhulumela ukuphila, abantu abazoba nendaba nawe, abantu abazokunikeza ukuphila komphefumulo okusha. Uzokuzwa ukuthi ngakhuluma nosibanibani ngase ngiba ngcono, kodwa laba bazokubulala ngaso sonke isikhathi uma wakhuluma into ewukuphila, noma wakhuluma ukuthi ngifisa ukuthi ngakhe ekhaya, noma bengifuna ukwenza ama-blocks, ngenza isibonelo, uzothi yazi nathi ekhaya sawenza ama-blocks avela afa, ayisebenzi nje lento, esho into angayenzanga. Uthi yazi bengicabanga ukuthi ngiyopheka ukuthi, athi yazi lonto siyiphekile ekhaya ave ngicikile nje, futhi asho izinto ezizohlezi ziqhudelana nalezi ezakho. Sukani kulabo bantu, abantu bakadeveli, sorry ngisho njalo, abantu bengilosi leyo yobumnyama ezobulala nina. Laba bantu uyabathumela besondele beze bememane, bayamemana. Bememelela umuntu oyedwa, thozani nasi isibani sikhanya ngapha, awuzani sizocisha, ngilekelele. Bayamemana ukushaya wena. Wena uzobuka la eduze kwakho kanti nqwaba. Ngiyakucela ukuthi uma unenkinga kanje, zitshele njengamanje ukuthi akekho umuntu ozophinda akutshele into uyizwe ngaphandle komuntu oyokutshela into ewukuphila ephilisa wena, noma into evuna into eshiwo wena. Abathakathi bayavunana, abathakathi bayacebisana. Ney'ngilosi ngokunjalo ziyavunana, ziyacebisana. Nezithunywa ngokunjalo ziyavunana, ziyacebisana. Nabanelambu lengilosi yokukhanya ebunzini labo kuthiwa bavukelwe yiso lesithathu ngezindlela, abalahlani. Musa ukuyozihlanganisa nabantu ofuna ukuzidayisa njalo wena uze uphelelwe ubuwena. Suka lapho, suka kubantu abazokutshela ukuthi hawu, ngeke-ke ngize ngikwenze khona, ngeke abakhomba unkombankombane ukuthi bekukhombise ukuthi uma kukhona ubani angizizwa kahle. Suka lapho, bayakutshela, bayaphunyuka. Njengoba bephunyuka, musa ulokhu uyozifaka, bazokumemela bekushaye. Kanti uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngawe umsebenzi wakhe wasezulwini wokubheka umhlaba, alwise izitha eziyibo. Bafethu, ngicela ukuma la kwamanje, ngiyabonga.